Ba celebrate Valentine mina ex yami ngidikhumbhulela wena. Bathi lithemba lahla noma ngisoze ngalahla noma naso angilahla. Emva kuhamba kwakho impilo ayikaze yaba mnandi mina ngiqinisile ngifisa sipilane. Namanje isola ngikhona. Uthi kwami nayo sikekile kwashaba etandleni tethu. Sivume kanjani themba lami? Emaphupho akho ne-ami nawahlanganisa bethi emshadweni la siyakhona. Ba celebrate Valentine mina ex yami ngidikhumbhulela wena. Awufunwa ngimi ufuna inhlito yami. Wena asusanginiketa leya njabulo noma mina sengizavuswe kuthiwa inhlito yakho. Kuthiwa akusenani ndayithuba utazibhule ngitshe emaqiniso mina ngiqinisile ngicela sibuyelane. Yibe emaphutha ngiyavuma. Nesiqiniseko abeyiqinisa thamvu lami nawe. Lokubuhlungu. Namhla sengigucuke ngaba sitha sakho. Awufuni ukumbona, awufuni nekuvala ivi lami. Impilo yathamvu uma seliphele isuke seyibhemile. Hhayi nami seyingibhemile. Ba celebrate Valentine mina ex yami ngidikhumbhulela wena. Ndiye ex yami solo ngimele wangishiya khona ukuphi. Ngilangathelela kubona wena langa lami lokuphila kuphila ngisakwati ngaphandle kwakho. Ngithatha lusemsamo limbeke emnyango. Ngithathe lusemnyango limbeke emsamo mina ngicela ingithathe limbeke kuwe. Khumbula wathi sitahlukaniswa kufa kufa kusengafi ngicela sibuyelane. Njalo nangilala ngifula tinyembeti. Ubuya leta tinsuku thambo lami nayo liseluhle. Sakha umuti. Mina nawe bengifuna sakha umuntu omkhulu embabane. Sikhulu sethobekile nasanele.